Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sisakuyo leyo ndaba izingane zesithembu sithando lesithembu silanda ama-comment nangu kusise seqamba amanga ekhuluma iphutha usisi lo ngidilise i-comment yakhe ngoba efaka igama lokuthi uMayeni wathi nizilima. Kungcono ukuthi kusho yena engafaki uMayeni kule nkulumo. Ukususela phi-ke lokhu kususela la uVuyo ehlangane khona noMayeni kunemibuzo uVuyo ayiphendulayo uMayeni-ke emphendula ukuthi social media vele kwesinye isikhathi abantu abanganendaba. Khona abanendaba khona abangenayo indaba. Ngizophuma-ke kulokhu ukuthi uthi uMayeni. Cha dade uwozizwa kanjalo ngalento engishilo. Noma ngeke ngisabuyela-ke kuyona yonke ngizothi nje fahla ngitheni kuleya video. Kuleya video ecasula usisi nabanye futhi bacasulile. Kunalo bhuti owazana noSibindi osevela ewumkhongi. Manje lo bhuti kunalabo abathole igama lakhe ukuthi linolwandle, ulwandle kuyisibongo. Asazi noma igama kuyulwandle noma isibongo. Mina ngichaza lokhu ngiyakuphinda ukuthi umthombeni, umseleko, uduma, ulwandle, umndeni owodwa, isibongo esisodwa. Abanye basebenzisa isithakazelo kukanjalo nje khona izibongo ezikanjalo ziningi ohade bomthimkhulu yabo. Ngichaza leyo phathi-ke sengize ngiveza ukuthi nangu umseleku kanye nomphathi lo wase-KZN uduma. uSibindi unaso isithombe noNtando Duma. Abanye badideka ngoba bazi ukuthi uNtando Duma abazi ukuthi uDuma nomseleku into eyodwa. Nangu uDr Musa Mthombeni no baba umseleku kufana igama nesibongo ukuthi udokotela, umthombeni umseleki into eyodwa. Usisi-ke shuthi-ke mayefunda lento mayelalela lento engichazayo yasuke yamnika umqondo mhlawumbe ukuthi ngazi indaba ezinkulu ngiyintombazane mhlawumbe engasile uyabo ngoba bengichaza nje lento esibongo ngase ngithi kungenzeka ukuthi behlangane kwizinto zemndeni kanjalo. Kodwa ubhuti usecacisile ukuthi uwumngani nobhuti awukade eyokhonga. Sibuyela lapha-ke kuMayeni ukuthi musa kuqamba amanga nguMayeni. uMayeni ngoba elapha ku-TV banebhizinisi abalazi ukuthi lihamba kanjani. Lo 7 years bephambi kwethu ku-TV show bayazi ukuthi kusebenza lokho kusebenza lokho. Ake sisebenzise uTirelo noMayeni noBaby singabakho. Makuphela useason 1 bazi kahle ukuthi ama-viewers ezingane zesithembu ku-season 1 banesifiso sokubona uMayeni noTirelo noBaby singabakho. Okokuqala bakuvezile i-behavior yaTirelo ku-season 1 yenze abantu basifisa ukubona uMayeni noTirelo ngezathu zabo-ke. Sekukhona nengane-ke makukhona ingane uTirelo uthi phela naye ufuna ukufunda ufuna ukusizwa izothini iplan. Sekuvela la uMayeni ephawula khona ngezingane engaphawuli ngale. Nalokho futhi bakwenza ngamabomu ngoba bayalazi ibhizinisi labo. Uma season 1 uphele unama comments over 200 abantu abathi bafuna ukubona uTirelo noMayeni. Why uMayeni noTirelo bengavelanga ku season 2? Hayi abasitholanga isikhathi. Asisho njalo abasitholanga isikhathi. Season 7 uMayeni uyaveza ukuthi unolwazi lokuthi khona umntwana omunye womfana. Uzubuza-ke uVuyo ukuthi-ke uzizwa kanjani ngayo yonke lento sebexoxa. Kodwa season 7 uyaqala uzoyophela uMayeni akavelanga ngoTirelo. Hayi abasitholanga isikhathi kodwa siyambona uTirelo noSibindi ehle enyuka. Yeka-ke abenza ibhizinisi belenze ngendlela yabo. Mase kuthi mawusufuna ukukhuza, khuza la ozwe khona ukuthi kuyagxekwa, khuza la ozwe khona ukuthi kunenhlamba. Kodwa makukhona into esifuna ukuyichaza thina ngoba senze i-review. I-review ifana nani? Ngihambe ngayothenga ikhekhe laseWoolies. Ngithi mina hayi boma i-red velvet yaseWoolies kanti ishaya kanje ingoba sengiyidlile.
Bengeke ngiyibuke nje ngithi hawu kodwa imnandi-ke bakithi bahlanganise kahle konke oshukela bakhona. Nalokhu-ke engiwenza nge-TV show kuhamba kanjalo. Umehluko-ke ngime kuma-questions ngesizathu sokuthi izinto ezingacacile kwi-TV show ngifuna kuzicace komunye. Akulona futhi iphutha ukuthi umseleko kwisizini nesizini ebuyayo unokudideka ngendaba yalwandle nosibindi. Akulona-ke iphutha. Akulona iphutha. Uma umseleko esekhuluma ngoBheki Singabakho ekusho egcizelela ukuthi ingoba uzalwa inkosana yala ekhaya, akulona iphutha. Bayayazi into abayenzayo. Wena-ke ngena njengami. Kodwa bakithi bengiwubani ukutshela wena ngoba phela nawe uyangizwa ngintombazane nje ethanda ukukhuluma ngabantu abavela ku-TV show. Le nto engikutshela yona engathi iyabheda. Uzoquleka phansi. Uquleke. Uqulekiswe yi-TV show. Beyipheka phambi kwethu. UTirelo kuphela useason 1 nange awuphethe ingane encane, uMayeni uphethe ingane, okusho ukuthi uMayeni uhlangane noSingabakho emncane, kodwa namanje abakasiniki ithuba noMayeni. Bazi kahle ukuthi siyakhalela lokho ukubona uTirelo noMayeni bazokwenza-ke ngoba baneplan. Uyabona nje kukhonjwa iy'nyoka, kudownloadwa iy'nyoka la kulo kwi-inthanethi ziyabhanyekwa kuthiwa nayi inyoka, nansi-ke inyoka. Ilokhu ukuthi thina si-support i-TV show siyayibona futhi ngokuxoveka kwethu kupheke enye i-TV show. Ngonyaka olandelayo futhi kuyobe kukhona enye i-TV show. Bakhuluma izinto ey'phambene ukuze bezokwenza ama-corrections kune-season. Ungakubamba-ke uma ukubamba ungakubamba ukuthi vele nabantu yabo abakwazi ukuthi beqamba amanga kahle. Kufuna wena umqondo wakho vele ukuthi unamanga. Kodwa uma usumlalela uvele ubone ukuthi awuyazi uqinisile. Kunjalo-ke. Yabo nje mangithi uMzansi Magic unabo ubufakazi bokuthi mangaki ama-viewers eshow athe afisa ukubona uTirelo noMayeni ku-season 1. U-season 2 sesiwuqedile wey'ngane zesithembu. Akekho uMayeni noTirelo. Mhla bevela ngiyobe ngiyi-childish la ngithi woza ngifuna ukukuqhumisa ngempama. Ngiyadlala wena ningazi ukuthi ningodlama guys nanini. Hayi. Nithukelani inhlamba? Ngifuna ukulungisa lento yokuthuka inhlamba. Asivaleke le video. Ungaphinde-ke uthi wena uMayeni wathi siyilima. Ngizothatha wona amagama la uMayeni awasho kuVuyo uzwe ukuthi wamcebisa wathini nge-social media. Wasi social media khona abanganendaba nemizwa yakho abazokuravaza besho noma yini ngawe. Njengoba kwenzeka kukhona abababhulishayo, kukhona futhi oze nawe ube namahloni ukuthi hawu abantu abadala laba wayini ikhuluma kanje ngey'ngane bebody shame besho noma yini evumayo ukuthi beyisho because becashe ngokuthi ku-social media. Yingakho kule channel ngithi i-body shaming cha, inhlamba cha. Asikhulume sizwane ukuthi sikhuluma ngani. Noma sekunjalo-ke ngiyithole-ke i-comment-ke ethi-ke angazi imizimba yabo injani, ubhalwe nje izinto ey'ngaqondakali guys nami ezingisabisayo. Kodwa-ke musa ukuqamba amanga uthi uMayeni wathi laba abakhuluma ku-social media njengami yizilima. Wacebisa uVuyo nje ngokuthi la umuntu okhuluma ku-social media akanandaba nawe omunye. Abanye banendaba ngoba abanye bayakwazi ukukusupporta uzoqala ibhizinisi bekuvuse nje impela. Sibonile ku-TikTok ukuthi uTikTok ukwazi ukusiza abaningi kanjani ngendlela ezahlukene. So besikhulumeke ukuthi ibhizinisi kanjani ku-social media. Enye-ke into kulabo abangathanda ukuthi ngiyakhuluma we guys. Niyayazi lento eyenziwa yilokhu ukukhuluma. Hayi, ngicela ukunichazela nama sekuphela inyanga ukuthi lokhu ukukhuluma kunjani. Lokhu ukukhuluma lokhu ngoba sengithi hawe mama kaze ngitheni, sengithola i-comment wayivuka ukhuluma nawe khuluma too much. Awu bakithi nami ngiyabhizinisa, nami ngishaya ngayo le ndlela le yenzeka ngayo, ngiyabhizinisa nami. Ngiyeza futhi lapha ngithi kodwa-ke kubhiziniseni kwami angifuni niduke kakhulu, angibhizinise kahle.
Engazi ngisazothatha iholidi ama-exam ayeza phela iy'ndaba zompumelelo zizodlula.